ngiyaghosta ngoba nami sengizwa ukuthi ngiyasaba, ngisabela impilo yami. Izinto engiyizwayo estradeni nezinto nje nami sengiyibonela zona emndenini wakho. Phela yathi mina ngisafika kini bengithandwa yonke into i-right. Mina nawe sithandana situkutuku, nami ngathi sengukuthanda kakhulu ngizwa ngathi nami ikhanda lami nje awusathathi kahle. Masijola asikho yi2 sinabantu masijola thina. Si2 but abantu bayanazi more than me. Those people, they know you more than me. Do you understand? Okay, they know your mother. You guys are neighbors. So are you trying to deny that your neighbors are saying this? It's like, how is it normal ukuthi ngithanda umuntu kangaka? Wena nje uqabanga yena yonke, everything you do it's him. Everything you do. So manje nje singiyasaba. Bathi bakhona nje abantu abasontayo nje baloku bathakatha ngeke sazi phela. Angihambi nayo umama wakho mina. Is there something awayenza ubhuti ukuthi okay, clarify your blame ukuthi yathakatha athi ukuphuphe ugeza ngazi? Yes, mamphupha ageza amanzi adifferent. Shothi ubona umzimba yena sazi. Khona into umfazi ayibona. Ngimphuphe ageza ngamanzi nje different, like amanzi akhe anekhala. After what everybody has said, so do you see? So it's clicking to one. Cabanga uzongitshela ukuthi umsebenzi. Sometimes unokuthi ngimbuze, yazi ukuthi ubuza ugelo wakho kahle ukuthi babe sodlile na wena ungakadle kahle. Leyo 50 rand oyiphethe account yini uvele umfakele yona cash send athenge lunch bese uyambuza so grand na ubuye ungitshele ukuthi awu grand bese qedile noma uthi umshayeli e-wallet inyana nje ukuthi umjabulise esipanini na kusayenza ilutho ufile ngathi khona umuntu akhuluma naye onufila ngathi actually usisi yeah